Hhayi jealous down yabo this year hhayi hhayi jealous down this year hhayi ngiyayibona i-Kaizer Chiefs bafethu. No, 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 into enhle efanele siyincome bafethu noma kuwama-free agent. Hhayi but this year abasayini abomadala, abasayini ama-player mfethu. Bona le kuhanguma ujoyina i-Chiefs bafethu. Damn bro, like Kaizer Chiefs izowina i-league i-Kaizer Chiefs bro. Kaizer Chiefs izowina i-league bro. Eish, seyishoda ngo-goalkeeper kuphela manje, goalkeeper kuphela. Hhayi ngiyajabula ukubona ikhosi liyenza kanje ifeni le-Pirates, ngiyajabula ukubona abomakhelwane bazimisele, hhayi le nto bebahlala bayenza hhayi. Yabo manje bakhombisa nabo ukuthi bafuna ukuwina. Hhayi Khosi Nation hhayi congratulation bafowethu, hhayi hhayi umona awufuneki awufuneki.